Sekuyizinyanga zinyathelana ngingaliboni nelanga. Ukugula kulokhu kungidla amathambo, izinhlungu zingiqeda nomphefumulo, ubuhlungu besifo socansi nenhlupheko yeminyaka. I don't think ngizosurvive. Mhlambe ngizohamba emhlabeni ngishiye izingane zami, lo mthwalo ngiwuthwesa abazali bami, ngishiye mbandla Nkosi beyiholela imali eqolo ubuhlungu obungaka. Ngiyabona unkosana uyezama umfana kamama ukuya esikoleni nezicathulo ezidabukile, ikati lilelezika kukho kuyethunjini. Kodwa uqina isibindi umfana aqokelela izinyembezi nemicabango yokwehluleka. Ungiphi ithemba umntanami umethi mama ngizobuya ngiphasile. Sekuyizinyanga zinyathelana ngingaliboni ilanga, kuthiwa ngidlo izithele ngizibhanqeni umkhuleko ngibe nethemba ngingalilahli ithawula. Nkosi, thela umusa alulame umama kulesi sifo esingaqondakali, kuthandaza umfana nezinyembezi emehlweni, nalokufa kuyithuna ezimpeleni zethu, ngoba sifa siphila sithi uma sesiphangalele sibe sesithi ukufa, kanti ukuphumula kwenyama lena benizigcwela kuyona. Wafa kwasala imicabango eyangikhulisa ngaba indoda kontanga yami ngisemncane. Le nhlupheko esakhelene nayo yangenza ngathatha isinqumo sokuthi ngiyeke isikole ngifuna umsebenzi ukuze abantwana basekhaya balele bedlile. Ngikhaya ngingomunye wabatapile kule nhlekelele eyenzeke ngenyanga ephelile. Kwesinye isikhathi abengalo yomthetho bekufanele bacabangele thina esilala nendlala, kodwa ngaso sonke isikhathi siyathandaza. Ngibone ngathi imicabango yethu nemithandazo yethu uyayibluthika. Sekuyizinyanga sinyathelana ngingaliboni nelanga. Nkosi, ngenelela kule nhlupheko yeminyaka. Sekuyihora lezinkanyezi nokuyilapho izinkanyezi zikhazimula khona. Uzwide sonkondlo umankondlo izinkondlo masizibhala zona ziyankondloza.